bahlali lento ibuye ithande ukungihlupha nje phela ebusuku uma ngicabanga ngilayela ukuthi asisenkingeni futhi ngeke siphume kuyona, kakhulukazi njengoba abantu abakhonza ukuphapha kakhulu, izinto siy'hlalele sijulele nje njengamadoda. Asijulele izinto. Yabona bahlali ngivuka nje engathi siye senze iphutha. Iminyaka futhi eminingi kakhulu, ngicabanga ukuthi iphelile 100 years senze iphutha elilodwa. Imizi siyakhe, asisayakhe imizi. Futhi imizi ngeke siyakhe ngoba sisenalento enithi amalobolo. Bizoba likhona impela ukuyakha imizi. Yabona masiyithatha nje lento siyibeke nje ngesikhathi samanje. Yabona uhlangana nentombi ubona ngithanda, okay sure, bese uthi angiloboleke kusebenzela indoda esemandleni. Ake sibuke lento. Ukulobola nje kodwa kudinga ukuthi sithi inkomo zu11 uma ngabe nenhlanhla uthola intombi into angazi ukuthi uyithathaphi unyephi ngoba ayisekho, ngoba nalezi zingenay'ngane nje so kodwa ngisho lutho yeah, kube nenhlanhla-ke konke lo 11 cows. Ake sibalela ibalo masibuka zithi inkomo ingayinye ithatha la ku-10,000 ngaphezulu iyodwa. So sikhuluma kahle kahle ngo-110,000 la kuyaphezulu ngokulobola nje kukodwa. Okay, sure, 110,000. Bese sibheka ekutheni kumele uyowembesa umembeso uwodwa. Now kulanda la ngoba sekubizwa ama-furniture, kubizwa ama-fridge, ibizwa lokhu, uyawukhipha nakhona 100,000 uma ube nenhlanhla. Sesikuba nje 210,000. Okay sure, qhamuka umabo ngapha, qhamuke umbondo ngapha, sekukuningi phela. So by the time you get to the actual wedding, wena ususpendile close to 300,000 just the process le yokulobolana umshado wasezulu. Masuya ngale nawe we-white wedding angazi-ke mntaka baba. Hayi, lungile. Fine, ake sithi unayo leyo mali leyo. Sithi unayo. Sure. Sekumele manje-ke niyaphuma niyokwakha. Ukwakha umuzi akusuhlala kulesi sikhathi. Ikakhulukazi uma uzowuthenga. Uma uzowuthenga-ke uyazi usubhekene noma ngayini close to 900,000 ngaphezulu. Sekuyinhlanhla-ke ukuthi uthole into e-right. Ngoba into e-right ngoba phela asafuna nokuhlala emalokishini. Futhi akusendawo yokuhlala le empeleni. Uma sifuna ukwakha, sifuna ukwakha indawo zasemakhaya. Yabo, sifuna ukuba semadrobheni beduzane. Kahle kahle sifuna ukuba seduze nabelungu, hhayi ngoba sifuna ukuba seduze nenkaba yedolobha. Sifuna ukubona abelungu la. Sibakhonzile phela. So uma uzoya lapho-ke, we are talking millions. And le bond le, ngoba chances are unayo lo million lying around somewhere cash. Uzomele uthathe ibond. So uzoboleka imali ye-white wedding, uboleka imali yokwakha ukuthenga umuzi, uboleka imali yokolobola, yabona izikweletu lezingaka. So by the time nihlala phansi nindiseniba umuzi-ke, ni-stressed, and you will spend half your marriage
stressed, izama ukukhokha lezi kweletu lezi. Yabo, if umakoti ubengasebenzi sekumele manje aphume ayosebenza, angilwi, kodwa yabo lento yokusebenza kwabafazi inkinga. Ngisho nje ngoba kumele ubheke lezi zinye iy'ngane zenzani zona. Lezi zinye iy'ngane lezi ezisibelesele ngo-women empowerment, feminism, oshaqima, zona ziyingeni leyo nto leyo. Futhi sengibone laphandla kungidumaze kabi ngoba yabona laba futhi laba babelungu basile basekabi bona bama-housewife tshela ngadlali, and futhi abafuni nje ukushintsha lona, bama-housewife left right and center. Thale ekhaya kade ingane kade umuzi wakhe, uchuma umuzi wakhe kade uhusband wakhe, umsebenzi wakhe ukuba umama wekhaya. Bayakwenza-ke belungu lokho futhi kakhulu. Nakhona futhi uma bephoqwe isimo semali, umakoti uzohamba usebenza only up to a certain point. Mase bebona ukuthi hayi sesi-right manje, then she'll quit. So no, angisadingi ukusebenza manje, seku-right. Nina-ke anikwazi ukuyenza loo nto leyo ngoba nemali iyanhlula. So masihlulwa imali, siphinde futhi sihlulwe na ukuhlela izinto. Siyohlezi sisebenza size siyokushona egodini. Umuntu asebenza azabe na-70 ngoba manje uxakwe iy'kweletu. Bese ngisho nje. So ngokubona kwami bahlali, ikakhulukazi la kwaZulu ngoba nithi nabantu abakhonza amasiko bezingazi lutho, bengibuka engathi lento yamalobolo ake siyivaleni. Ake siyivaleni mhlawumbe noma u-20 years noma u-30 years, ake yime ngqi. Sivale nje. Sithi akho umuntu olobolayo, akho umuntu owenza imbondo, akho umuntu owenza imabo, akho umuntu owenza imimembeso. Ake sakheni imizi. Ubona intombi ukuthi ayithatha, imindeni futhi ingenelele. Uma uyibona intombi ukuthi ayithatha naye ubona intombi ukuthi uyayithanda, phumani nakhe lapha. Ake senzeni kanjani. Ngoba nalaba abanye benze njalo, abayidlali leyo game leyo. Oh, niyathandana? Okay, sure. Hamba niyowakha. Ikakhulukazi-ke laba abamandiya-ke, yabo laba abamandiya, bafuna nje ukudlala igame. Oh, nansi ingane kasibani lapha. Yazi-right. Ake sihambeni siya khona. Yazi nginomfana lapha akaganiwe. Useyasebenza senza ukuthi nokuthi. Ya. Phele kanjalo. Bakhe imizi. Sometimes uthola ukuthi abekho-ke happy, kodwa-ke masizogxila kakhulu la kundaba zama-happiness, mhlampe ngibona ngathi ngeke sifike kude. Ngoba yabona sometimes angithi ngezinye iy'nkathi lento yothando ibuye ishayane ngoba mayingenaso isisekelo sokuthi kukhona engifisa ukukwenza, iyaphela. Ngoba umuntu uzomthanda ngesizathu sokuthi unemizwa, and imizwa-ke ayithembekile, imizwa iyaphela, iyashintsha. Kusasa uzizwa ujabule, kusasa uzizwa uphansi, uzizwa udangele, uzizwa ucasikile. Imizwa iyashintsha. So I think enye futhi ingxoxo fast ibe nayo leyo ukuthi akasiyekeni ukuhlela uthando phezu kwemizwa phela. So uma nje uthando lethu lusancike ekutheni imizwa ihamba kanjani, ingakho sohlezi sihluleka.
kade ngibuka ama-statistics la, ani-divorce ngibuya ngokuzolala, ani-divorce abantu abamnyama niyanyisa. Futhi i-divorce yena iqhuma la nje ku-5 years. Kan last. Iqhuma ngempela divorce. Nanso inkinga la ikhona. Ukuthi niyathandana, abanye benu abakaqondi ukuthi kahle kahle basithi siyathandana, siqonda ukuthini, sibhekephi, sifuna ukwenzani. Bayathandana nje ngoba imizwa iyaxhumaxhuma. Angazi ngibonani lenze njani lapho, laba abaney'namba zika-mfana lo ubani ungangezwe, khuluma naye nimbonise ukuthi cha ndoda, nawe njengenkosi awungenelele mhlampe ukuthi le ndaba yamalobolo ke siyilwe ngoba oqala nje sihlezi phezu kwamalobolo nje sawaphiwa umlungu. Asinawo 11 cars thina sawubekela uSomsewu. So uSomsewu kade afa futhi akahlangene nesizwe sakithi. Uyabona lento, asikwazi ukuthi singakha-ke inhlalakahle yethu phezu kwamabibi afana nalawo. Lisahlaleleni ilobolo leli likaSomsewu ngempela-ke uma siqhenya sithi amaZulu-ke njengoba nithi namaZulu. Sisayenzani inqubo yontamo olukhulu futhi siyibuka nje siyibona ukuthi cha kahle kahle yasigqilaza, sihleli naye bese sithi sinamakhosi-ke njalo.